Manje lo yazi angisanibode kanje ngithi ngiyakhomenta ayikho nomuntu onginaka. Awukho nginakile bafuna nje amanga. Really? Bafuna amanga. Bathini? Manje uthandana no umubi lo ya. Angifuni next ngabulala umuntu angizuthi ngithini. Ngabulala umuntu angizwa mawo. Yes. Nawu wasilahla usezi lana yini? Ngizoza ngithi manje sengidla like sengibone ukuthi you get healthy food as well. Ungasilahli mawo. Okay, ngizobuya ngifuna ngale ya drama ngathi angeke. Allo, sithanda sambathanda kusukela nje thina. Ngifuna ngamuhla ngalo. Damn it. Wena baby. Ngiyabonga ufisa ukushisa kumnandi yazi. Okay, ngiyabonga. Ngiyakuthanda yazi love you. Nami ngiyakuthanda. Ngiyabonga my love. Uloya mubi guys, let's be honest. Ngesikhathi uzola losisilo ethi mubi. Tell me who's the first person ofike engqondweni yakho. I'm not gonna say. Nifuna ukuthi ngithe. Masethi wemawo. Awema guys. Hey kodwa who guys. Ngathi nje intombazane right nomunye phansi, like she's such a sweetheart, and again I've met her before face to face. She's a gorgeous girl. Uyambona nje ukuthi umuntu okhulele emakhaya unenhlonipho nje uyawazi ukuphila nabantu. I love her so much guys. Let's go through the comments. Ehe uthi lona akusiye uphori lo muntu omubi guys, angazi. Wena ucabanga ukuthi ukhuluma ngobani guys? Menikhumbula kahle umuphi umuntu uma watrend ukuthi ujola naye exactly kuhle ngoba kushongo mina ngizwe ngani uthi lo umawo ayinami ungiqedile sethi wemawo. Uthi mawo akithi yeah umawo Nkosiyami ungasilahli wemawo. Waze wangiqeda usisi wabantu. Mahu wrong, mawo correct. Uthi lona simileke thina emva kwamawo silambile. Ubhizi umawo la uyakhuluma kwi-drive through nina nibe ngemumva hayibo namanga wena nangu nalo yamphikisa uthi unamanga ulele kini usuthi idoko. However, kodwa ngihlekiselana Nkosi yami uthi lona now that your fan, that is her fan like for real 100%. Uyambona nje lo sisi ukuthi uyazifela ngomawo. Waze wangiqeda wema. Uyangizwa wemawo. Ungasilahli wemawo. Akayizwa kahle umama eyumubi sidudla. Kodwa guys you hey bandla akasahleki noma unaye uthi she's really saving the tea and drinks at the same time. Yes. Athi she's been waiting to ask her that. Uyambona nje ukuthi nje ubeka worried ngokuthi kanti ubani lo mubi uthi ngeke ngikuthanda kabi wena. Hey ngangilo ngikhomenta ngibuza ke umuntu onginakayo umubi. Nkosi yami. Umubi ubani loyo? Hayi kahle wena. Hawu sonke nje siyazi. Aphendula athi Maphorisa after the G Mashego drama he mentioned that Pori and Mawo what. Yeah, I'm shame guys. I do remember G Mashego ngesikhathi ekhipha indaba. Ngicabanga ukuthi le video lo mama lo wezwa lapho indaba yamawu nomubi. Uthi lona bamenzani uUncle Polly. Hey bana, what am I saying? Bamenzani uUncle Polly. Hey guys, umama akazabiza igama lamuntu uthe nje umubi. Bandla umawo is so sweet. She's a girl's girl for real. I 100% I agree. She's so gorgeous and she's chilled and she's a very sweet person.
athi lo, oh guys, uPhori mubi kuphi na? Hayibo, asazi phela kusho umama ukuthi ulo wamubi. Thina uPhori simaze nenqwaba yemali, asazi ukuthi mubi kuphi. Athi she's a vibe lo mama and a defender. Yabona nje ukuthi ifeni nje, she is Mahu's fan 100%. She is her fan, number 1 fan. Athi lo unenhliziyo enhle uMahu. Unenhliziyo enhle Mahu mama, and unayo shame. Ubuye ngathi umuntu omuhle. Hayi ukuthi ubukeka, I've met her like I said before. Ayike guys, ama-comments bebaningi laphana nje, abantu abaningi bethi obvious ukhuluma ngoPhori, abanye bethi hayibo mhlawumbe igcokama. Hi guys, asazi. That's it from me guys. I'll see you on my next one. Isahleka.